Mpukane ngani? Mamela la. Bhuti wami, mamela la. Awakho la mateki. Mamela la, sokulayita wena ungasiphapheli yeso. Sokulayita wena uthathe lento ifake emotweni prefect. Mamela sokulayita thina ungalingi usiphapheli. Vule lento. Sokulayita ungalingi usiphapheli. Basipesihle kwenzakala. Ufunani la? Wanrata nje. Rata. Yeah. Wazini uthando umntana ona14. Wabulala ka mrata leni wanrata. Akiteleni. Why suzomkhiphitha la kwakho? Yeah. Wena sambitsa wena kutobitsa. Mamela la. Vale. Hey wena. Yini leyo yenzani? Amela kancane wena Mpukane. Mfethu. Molweni manje sibulisela lapha kuni nonke emakhaya. Lami igama ningu-LAVAWS Pronounce Lovers inkumkani abandaziyo banibiza ngo-Mr. Sokulayita mshinami. Well guys, namhlanje sibhalelwe ngumama lana. Umama uthi cela nje ukuthi Duyazi TV ingenelele ngoba umntanakhe ngathi sekajike wabalihlonga ndlebe. Sathi mama ungawari thina singabomabiza usabele. La usibiza khona simeka sure ukuthi sofika. Umuntu omdala ninjani? Ngiyaphila mntanami njani? Ngiyaphila nami mama. Mama ngiyazi ukuthi besike sengicokola mina nawe on my way mangizofika lana yabo efonini. Kodwa ngoba kukhona ama viewers abantu abasibhekelele lana ne. Bengicela ukuthi umama ezintroduce ukuthi igama ubani kwayike wayisibhalele namhlanje la ku Duyazi TV. Yebo mntanami ngiyabonga ukuthi nifike. Igama lami uNozibele wakagumede. Okay mama. Nginibhalele ngenhliziyo ebhlungu. Sizama ebhlungu kakhulu. Ebhlungu mntanami. Inabatwana ababili, omunye umncane, omunye mdala mntanami. Lo mdala ngimkhulisa nzima ngiyi-1 mntanami ngimkhulisa nzima. Manje angazi ukuthi kwenzakalani mntanami. Angisamtholi mangithi funda mntanami akafuni ukufunda akafuni ukwenza lutho. Yazi mangicabanga nje lento le inhliziyo yami babhlungu kuthi ngishaya isililo. Excuse man ngicela ukuthi umoya ngithi silana sonceda wena mangiyacela ukuthi wehlise umoya. Uzolunga ma angithi sesilana ukuthi sonceda wena ngicela so uthi lo ngumntana ngumnintombazana wona umfana intombazana mntanami uyedwa mntanami ngoba engafundi nje ma ukuphi nendawo njengamanje ngoba uthe uma ubhala wathi wena akasahlali nasekhaya ukuphi uhlala kwelingilokishi phesheya le mntanami ende ngizwa bathi uhlala nabafana ubusy uhlala nabafana mntanami bathi angazi ukuthi noma uphi umfana ubusy akasayi esikolweni bangifonela akabamba amakhozi angazi mntanami angazi yehlisa umoya ngicela ungichazele kahle ngiyaxolisa ukuthi ngikubuza ama question kanje it's just that ngifuna uunderstand ngoba khona nabantu abasibhekelele lana yabo ngifuna uunderstand ukuthi sidila ngecase enjani namhlanje yabo so uthi uhlala nomfana uke wazama manje manje ukuthi uyofika kuleyo ndawo ungibuzise ukuthi mntanami why uyenza lento uyazi ukuthi ubaba kena uphi ubaba kwasishiya mntanami emhlabeni ongibhalekela ngimithi mntanami Wamazi nokuthi wayaphi mntanami ngazikhulisela ngibamba ama piece job mntanami bizo habelungu mntanami ngime emarobothini kodwa yena akayicabangi leyo nto mntanami uthi ngimkhulise enzima ngicela amabhuku uthi aye esikoleni mntanami kodwa lokho yena akakuboni yena konke lokho ngiyaxolisa mntomdala ngiyaxolisa ngisho ngithi uke wazama ukumlanda kuleyo ndawo hleli khona ukuthi umcelele ukuthi mntanami woze ekhaya ngoba uyazi ukuthi yimini umama wakho and manje lento yenzayo iyangihlambalaza ngoba ngifuna ukuthi ube nekusasa elisha ngoba ngeke usesikolweni kanje ngizamile mntanami ukumlanda ngizamile ukumlanda mangifika mntanami attitude angipha yona unginike attitude attitude angipha yona akangivuleli nokungivulela la uyangithuka ubukanisa nabantu mntanami uthini lo mfana yena lo hlala naye akayingena umfana bangihlanganyela mntanami bayakubhakanyela boyithu bonke mntanami asambe mntanami esikolweni akayingeni nje le ndaba ngile mntanami kuyokhuluma naye ngacela nama committee ukuthi ahambe nami kodwa lutho lutho mama sikhuluma ngomntana ongakanani la umntana oseka over 18 ongumntana omncinci vele over 18 una 14 years umuntu esikhuluma ngaye ma una 14 years umuntu esikhuluma ngaye over 18 sikhuluma ngengane encane la mntanami over 18 sikhuluma ngengane encane lana no ma mhlambe yini le emenze wabe kanje ngabangani o mhlambe ukuthi ngoba ubaba kekho leyo nto iyam affecta na empilweni ngoba uthi ngifather figure
ukuthi nje usitothi kwabantwana ngoba bekhona. Abangane mntanami ngoba phela nami ngizamile ukuyidlala indima kaBaba. Ngizamile ukuvala ngazama ukuphetha. So ngeke ngithi father figure. Akuna father figure la. Abangane mntanami ukuthi nje mawuyingane ukukhuza abantu uthanda abantu abarongi mntanami. Uyayibona leyo nto. And abangane abamtshela iqiniso. Uyayibona leyo nto mntanami. Ustothi mntanami indlela adelela ngayo lengane. No, ehlisa umoya masokwenza konke okusemandleni ukuthi size sikuncedise. So njengamanje mangoba sikhuluma nawe ukuphi yena manje? Ulelokishi lingale mntanami ilokishi angazi nokuthi sokwenza njani. Uselokishini lingale. Uyayazi le ndawo ohlala kuyo yena? Ngiyayazi mntanami, ngiyayazi. Mama uthi masikhuluma njengamanje la ukhona uhleli ne-boyfriend. Une boyfriend. Una 14. Boyfriend mntanami. Una 14 lo muntu esikhuluma ngayo. Une boyfriend mntanami. Uhleli ne-boyfriend maybe uyabhema nokubhema ngisazi phela ngoba nakho sekuzamile mayizokudelela mhlambe kukhona lokuthi uyabhema that's why mhlambe lezi zinto abazenzayo umntana ono-14 kwayena le boyfriend ingakanani yona mhlambe ngeminyaka umuntu omdala or umntana naye ayikho ndala mntanami umfana nje osethe ukuthi thuthu mntanami umfana osethe ukuthi thuthu and angazi ukuthi abazali baye bathini mabebona lo mfana ehlala nengane yami amaviki mntanami ingaya esikoleni kanti eminye imizi njani akuthi la kancane nje Nkosi yami mhlambe umntana omncinci kanje wayezogcina emzini ngiyacela wehlisa umoya mama uthi kuphi nendawo lapha phesheya mntanami I doubt ukuthi sohamba mntanami kukude nyana yebo mntanami kukude nyana khona kulibanga no hayi xa ngabe kude bengicela ukuthi sisebenzise imoto masiyofika lapho ngiyacela mane yebo mntanami okay so into esoyenza njengamanje masizongena lapha emotweni si drive angithi wena uyakwazi la siyakhona njengamanje yebo mntanami ngiyakwazi okay Braden please ngisacela uthathe umama umfake pha emotweni nizonifumana ngongoko ngicela ungena no Braden emotweni mama ne Okay guys so into soyenza njengamanje ngoba nimvile umama angazi ingane kwashiwa ukuthi ngeensuku zokugcina ingane ezosijikela zibone ngathi manje sezindala ukudlula thina so into soyenza njengamanje siyiduyazi TV ngoba umama ufikile la kuthina wakhala ngalendlela okhala ngayo sathi mama sokunceda so into soyenza njengamanje shosha imoto siyofika ngale siyo understand ukuthi why umntana ngoba ngumntana omncinci lo she's below the age of consent una 14 years and uyadinga ukuthi ebuyiswe empilweni ngiyazi abangane ngiyazi khona umzali obukele njengamanje going through the very same situation ohlukumezwa ingane whether ngumfana whether intombazana but umncinci emfisela ifuture engcono ngoba uma uyisa lo mntana esikolweni ukuthi ebe nekusasa elisha elihle eliqhakazile manje ngendlela oyenza ngayo uyamhlukumeza umzali uyabona nami ngikwazi nokuzibamba ngendlela umama uchaza ngakhona inhlungu zisemagameni nangendlela oyenza ngakhona uyabona ukuthi uma akaphathekanga kakuhle ngale situation so into soyenza wena mbukele njengamanje so shaya imoto thina siyofika ngale sithi kwaxoxisana kabanzi nalentwana kahle siyolanda lengane ngoba ingane kaMale she's below the age of consent so kumele ukuthi ebuye ekhaya simfundise indlela ngiyazi ukuthi mhlawumbe usadidwe ngomqondo o mhlawumbe usakule teenage moment ngoba niyazi nani babukela lapha emakhaya ukuthi ingane mangabe zisa going through i stage zinokwenza ezinye izinto mhlawumbe zingacabanga ukuthi lezi zinto zizobuye ziba affect futhi ngengomso so ngiyacela wena mbukeli lapha emakhaya ukuthi ungayindawo uhlale nathi I'll see you just now. Okay mama ngoba uthe sifike njengalana ngoba sesifika uthe sipake khona lana siya ngakuphi from la Yebo mntanami siyakhona nje la kulamajukujuku la mntanami khona la yebo mntanami songena khona la kunama passage kula nje la amajukujuku kunemuzi ngale yebo mntanami ikhona imizi ikhona manje lengane yakho yasho ukuthi ibona ngathi impilo engcono for yona ukuthi izohlala kule for ishikhaya ibuye izohlala la angazi mntanami noma imimoya noma kwenzenjani kodwa nje uyazi ukuthi ingane masithe yathi ukuthi ayilalela ingane mntanami ngisacela ukuthi singamoshi isikhathi ngicela angithi uyakwazi wena la ehlala ngakhona yebo mntanami ngiyakwazi asingaya ngakhona yebo mntanami singaya ngiyacela singaya kodwa let's go makuse sambe izambuhlungu no hayi ingane ma sometimes zinokwenza ezinye izinto mhlawumbe angazi ukuthi zisuke sezingenwe yini mase zenza into ezifana nalezi umuntu ashikhala lakhe ashikhala lakhe umuntu ezokhetha ukuhlala khona la emajuku yena engayenza lengane yini engingayenza lengane ngazathi uma uyashodisa ngempela ichoose abafana hayi no hayi ma sizobuya naye phila because manje njengomzala kumelanga uhlukumezeke ngale ndlela ohlukumezeke ngayo
Uyagula manje. Depression mntanami depression ingiphethe. Ngiyaxolisa guys ngoba niyabona nani la singakhona njengamanje. My brother make sure that we safe la. Ikhona la mntanami. Siyangena la. Siyangena mntanami angazi. Guys sesijika into engapheli la. Siyajika. Yikho la mntanami. Lama. Yikho la mntanami. Yikho la mntanami. Khona lana. Gogo. Yikho lana. Akakhipha mntanami. Shosho. Uyena lo. Uyena lo. Ukraine mfowethu. Uyena nomfowethu. Uyena mfana lo. Di camera. Ukraine ngane kwethu. Dita. Mfethu yazi why sila igama lengu Lovers from Iduyazi TV sibali. Silana ngoba sifunana nengane ngama. Uma ngithi yamaza aqala ukufika la kwakho. Yeah, yesho di camera yanu. Hayi camera ukuthi sifuna ingane kama awungivu uthi ngithini kwena. Ma. Angivu uthi ngithini ngithi sifuna ubani konje manje. Usipasihle. Uyazenzisa uyamazi umuntu engikhona. Mumus. Hani mumus mutu. Ahanimo. Hawo. Uthini mawuthi hanimo. Hanimo mutu. Akahlala. Adlalela. So wena unobani la endlini? Ke busy ke na le motho wa ke busy mar. Re busy mo ntlumo mar. Mfethu mamela mawusibhekele la ubona kubhalela lile omhlamba ucabanga ukuthi siyadlala senza amahlaya. Aje muyithi motho ga duli mumus. No ngithi wena mawusibhekile sonke sila ucabanga ukuthi sizilima mhlamba nomuntu omdala umbone ehlukumeze kanje ucabanga sizilima. Hayi. Braten sengena la avule mfethu mamela sokulayita thina ungalinga usiphaphela. Avule lento sokulayita ungalinga usiphaphela. Basipesihle kwenzakalani? Ufunani la? Braten uthathe lo muntu wamkhophela mzisi. Wena mamela ungazothi yabona lo mntana umncinci kanjani ufunani? Mzisi la mfethu uthatha le ngane incinci. Uthatha le ngane izise la. Iza nani? Izise la. Uthi wena kubani? Uthi wena kumamakho? Idrama yana. Mamela sokubonisa ama series wena mawuthi sine amathekisi ngibonisa. Unanga koqala una 14 ufunani? Wena silima somfana. Wenza nomntana la uthi akakho na. Le o sa tlhoke gore le tleng. Le tla mo le ka di camera no sa tlhoke gore le tleng. Ngithi lo mntana yazi nangaphi? Ubamba mina kanje. Ngizothatha lento leyo ngizisela. Wena. Yabona wena. Ngitsiba ke ngiyansanje. Ngane ngifuna ukukhuluma nalo. Mfethu kwenzakalani ngawe? Gape ke le tshabi mo le tsore tsa ka dikgoka mo. Awusabi wena. Ke le Awusabi wena. Uthi awusabi thini? ke le tshabi. Ufuna ukubona ukuthi nathi sikusabi? ke le tshabi. Mfethu zisa lo mjida la msise ekhanyeni ucabanga siyadlala. Ucabanga siyadlala. Ibeke la phansi, beka le ntwana la phansi. Beka le ntwana la phansi. Mamela la. Mamela la. Ngale. Hey wena. Yini leyo yenzayo? Amengancane wena mpukani. Amengancane wena mpukani. Mfethu. Yini leyo yenzayo? Yini leyo yenzayo? Amengancane wena. Amengancane wena selanga wena la. Ngisafuna lo. Mfethu yini leyo yenzayo? Yini leyo yenzayo? Le ngane encinci uyenzani? Wayingane encinci la kwakho? Ke mosadi ya ke le. Ngimsadi yakho? Yeah. Umsado na 14. Yeah, phela ke umtumezi. Ubeyibona phi umsado na 14? Umtumezi. Udumetse ukuthini? Phela le rata. Nani rata le. Yini? One rata ke. Rata. Yeah. Wazini uthando umntana na 14. Wabulala ka mo rata le one rata. Mfethu uthi wena ufila kanjani mayingane ena 14 ihlala la kwakho? Hayi. Ngifila sharp fe. Uphila sharp? Yeah. Unanga wena qala. Nali 20. Nali 20. Yeah. Yazi lento yenza ukuthi sibiza ngani? I-rap lento yenza yazi? Una rap. Awu rap. Lo mntana una 14 ucabanga ukuthi ungamenza umfazi wena. So it's not rap to. Ase rape mo gona. Yeah? Mo gona ase rape mo gona. Hapelo nayo. So ulala naye wena, ulala nalo ngani? Ngilala ka. Ulala naye? Yeah, ngilala naye. Uyambhebha lo mntana? Yeah. Ubhebha umntana una 14 una mahloni futhi. Akana mahloni.
Hape wa nrata ka morata. Wamphethu uyadelela uyaziva. Ha ke teleng. Why usuzomkhiphitha la kwakho? Ya. Wena sampitsa wena kutobitsa lwena ke tswamo. Wamphethu yazi sokubophisa thina. Yawo. Yazi sokubophisa uyayazi leyo nto. Uyayazi leyo nto. Ya kayazi. Mfethu, Bradeni, awuthathe le mthithi umfake la emotweni. Thatha le slimu umfake la emotweni. Thatha le mpukani ngani? Mamela la. Bhuti wami, mamela la. Mamela, awakho la mateki. Mamela la, sokulayita wena ungasiphapheli, yeso. Sokulayita wena. Uthathe le nto ifake emotweni, Bradeni, ngikuthola lapha emotweni. Umbamba uzobaleka lo mfana, uzobaleka khamthathe. Uzobaleka lo muntu. Ya faka lo muntu emotweni mfethu. Ayikho into soyikhuluma nalo mntwana. Yini mntanami uzohlala lana ngisiphuseze makangaki lana. Uthe ubani special ubani lengane? Special. Mamela la. Uyazi ukuthi bathi hlonipho ihlono nyoko uzi mamela la ngikutshela. Bathi hlonipha. Bathi mfethu ngicela umgade lo muntu uzobaleka uyivalile imoto. Gada lo muntu lapho. Ngiyeza kuwena. Hamba umgada le emotweni make sure ukuthi akaphumi lapho. Special. Crocodile tears uqilisa. Angibora wena. Special. Yazibona ukuthi impukane encinci Wena kanjani? uyibona njani? Umncinci. Wena uyibona njani? I can understand next. Wena understand. Unangaki qala? Ukena kai? Una 14. Wena unalibukayito mputso. Sowazi ukugitshelwa indoda wena una 14. Ayiqali kanina. Ayiqali ngawe. Yes. So mawumithi kuba umthwalo kwabani? Kimi sesakini. Kanti nenzani la? Kabe sinaphi lena umhluthi ngwana hayi. Lena simhluthi isikole bana ukayi. Umngane hayi ngiwena musi. Ukena kai wena? Kikena yazi ngenaphi? Ngena la eminyangweni endoda yakho ngalanda wena ngaphakathi. Ubithi ke mama wena. Ngiyaphapha mina. Uyiboni? Ngane yazi mina ngikubamba ngikuyeke nje ngokulayita ingane ezifana nawe ngiyazidiscipline ifungayazi leyo. Phela angikwazi Uthi wena kumama angikwazi nokuyishaya ithemba amaphoyisa. Wangani? Asoka life wena. Uyayazi no esisimoya ngikhulume naye lo mntana. Ngane yami. Umama usamthenga nawe. Mamela la ungazongiphaphela wena mntana ndini. Ngiyakutshela ungazongiphaphela. Uyangazi mina ukuthi ubani. Uyangazi ukuthi ubani. Akuthi bantsibi. Uzobuza baziyo ukuthi ngubani. Ngokulayita ungakholwa mina mntana ni. Wena ungumntana omncinci yazi abantwana abafana nawe ngenzani. Ngikhupha nje ibhandi ngifake ibhandi njengamanje. Ngizokhupha ibhandi ngifake ibhandi wengane. Ushaya bona ayimina. Umama wakho uyakuthanda. Ngimamela. Ngiyakulaya njengomntana omncinci. Umama wakho uyakuthanda. Okay. And iBhayibheli lithi ngane yami hlonipha ihlono nyoko ukuze izinsuku zakho. Uyamazi uThixo kuqala. Wena umdziba mndini. Ngiyamazi. Ukila mmono sikabona ukuthi usayitsibile. Ngane Sikabona yami. ukuthi usayitsibile. Ngathi confused. A confused kwena. Confused. Umuntu onke nita ukuthi usayitsibile. A confused. Uphumele ngivalele umnyango. Ngokulayita ungangiphapheli wena. Mama tata samba naye ingane yethu. Wena mamela. Yazi ngizoyenza le ngane. Mamela la specific. Wena udinga disciplinary camp yes. Manje sekuse ku disciplinary camp uzofunda uzokhutha. Uzosibona ke ukuthi what you capable. Uyazi TV oruva ngamagama. Uyamazi lava ukuthi ubani oruvela ngokuthi. Ngane yami mina ngizokufundisa umthetho. Umama wakho uyihappy makubona umama okuzalayo kanje. Isicephe yithi. Alinabuphilo. Uzosibona isicephe namhlanje. Samba na asamba. Mama. Bradeni. Uphi Bradeni. Busy. Uphi Bradeni lapha. Bradeni come. Umtshele lokho imoto lapha. Ya akezela ngifuna ngithathele lengane. Wozela. Ulokhile imoto wozela. Mamela la. Abanganaphilo bani? Yithi mina nginampilo. Ngane yami kuba ngikho la if bengenampilo. Bese nathathele umntana ngisele. Ulokhile imoto. Thatha lengane. Yonke lento Thatha lengane. Mama ngiyonithola emotweni. Awuhambe ngiyonithola. Thatha lengane ngeke sisule le lanto yengane encinci. Ufuna ukubona nokuthi kulokhiwe la engathi usale kutshontsha. Umakhelwane angazi kunomakhelwane okhona la. Sanibona gogo. Khona umakhelwane. Futhi ngiyakucela manje ngicela uze ngapha bhuti wami ngicela ungigadele lana ne. Yeah please ngicela ungigadele make sure ukuthi akungena umuntu la. Ngizobuya lo uswayi nohlala la siyombophisa njengamanje. Uye emapoliseni.
Yeah, ngoba ngumfana nyana nje odelelayo. Okay guys, so into soyenza njengamanje siyamthatha lo mgulukudu ngoba lo mntana is below the age of consent una 14 years and lento yenzayo my brother deserve ukuthi yorotha in jail. Nalo mntana into soyenza kuyena somthatha simuse ku disciplinary camp eyofunda inhlonipho ukuthi umuntu omdala uhlonishwa kanjani. Wena mbukeli mangabe unenkinga lapha emakhaya ungalibali ukuthi usibhalele on Tuyazi TV.co.za ungalibali nokuthi usifollow inkundleni zethu zokuxhumana sikhona lapha ku Facebook sikhona ku TikTok we are Tuyazi TV. Ungalibali mbukeli ukuthi ucofe usubscribe ushare nama videos wethu ezofikelela kwabanye abantu abangakazi ukuthi bayifumane kanjani iTuyazi TV. I love you guys and see you on the next episode. Ciao.